Ngoma yami kanti sinjani manje? Ngoma yami ngixabanisa izipho. Uxabanisa indona. Bangakela usungu ngabizwa esangweni uthethe. Ngoma yami kanti sinjani manje? Ngoma yami uxabanisa indona. Bangakela usungu ngabizwa Khathini esedlule ngaba umuntu obe nokuphoxeka kakhulu othandweni. Benginomama wengane. Besiphila kamnandi naye kodwa kuye nje kwaba khona usathana wangena phakathi kwethu. Watholakala engazuthi sesifuna ukuba yidlanzanyana kuyena. Angazi ukuthi mhlambe yini ayengamenelisile. Nabala waphumelela ukusenza sibe baningi. Sagcina sesihlukana ke ngaleso simo esinjalo. So young Mina artist amaningi mina engivamise ukuthi ngisebenze nawo. Noma ngeke ngiwadalule wonke ngegama amagama. Kodwa nje nguthisha impela ngizokusho nje kuqonda nguthisha ngoba baningi kakhulu abaculi abadlulela ngaphansi kwesandla sami. Futhi engiyengicabanga ukuthi lapho ngidlule khona mina abantu bonke baye bebona ke kube ngconywana kunokunye ngeke ngikubone. Kuphela engiyengathi ngingabaxwayisa ngakho abanye abaculi ukuthi abehlise lulaka nenhliziyo. Inhliziyo idinga ukubhedisa. Mawuzokwenza into ngenhliziyo ngoba uthi ufuna ukuhupha bani. Uzohluleka ngoba isipho somuntu ngeke uyithathe. Futhi ke nje wami umculo ngibona ukuthi uyisipho ngoba idenza ukuthi ngisho njalo. Abantu abaningi abawulandela ngokungemthetho. Ngiyabona sebezacila abanye bebancane. Ngithi mhlambe umuntu nengakuya njengamaphathe esifuba asithi kusebenza yini. Kodwa nje ngisho bawuthanda umculo wami. Noma usemajujubeni ngisize ngikuphi namba. Ngizokuthumela SMS